Kusese ukrasha namanje unicorn emnyama yile ncwadi engapheli amapheli. Hey, yimi lensizwe ethulile engaringa kocingo lensizwe engajoli. Yimi lensizwe esebenza ijuluko kodwa umsebenzi wayo ababoni. Nedinga ukudla inyama yembuzi nina nisibiza amagozi. If unejelasi kulomhlaba ngeke ulast uprefer ukuthatha iphasiji uclaim ukuthi indlela efast phili izokwenza ichicken ifana uzophenduka idust. Mina ngisibhayi kunuka intuthu kusho isipanda. Uthandaza ngeke wazi ukuthi sitha ubani, ngeke wazi ongakuthanda ubani, oprethendayo ubani, uthi ubani ungubani. Ama-2K azenzela aziphelele. Ukhangina lutho, I'm broke, angina lutho, I'm broke. Tshela mina bomu singazi ukuthi mfana siyolala sidlini namhlanje. You gotta be humble but always ready to rumble. My nigga stop with the mumble. Ayazi le feeling yobeskill unganaso nesicathulo. Tell mdonsa my nigga it's been too long. Life is not a vlog or like a post when you log in. Manje indaba sesiphile kakhulu nabantu abafake siyabazi. Upretenda bayakwazi bahleka nawe ngapha bayagwazi. Benza ngathi bagcwele kanti le nzondo egcwele. Kosifaka umoya engcwele I've suffered a lot manje asana